Wenganeza ukuthi impela sibona lapha ngeqembu le-IFP njengoba ke selimiseke uhlalo wentsha lwe-IFP yena ke usaneleke Zondo emva kwezinsolo ke esabeleleke enkundleni zokuxhumana lapha nonye unkosikazi wakhe ke bekhala ke ngokuhlukunyezwa uyena ke uZondo bafowethu impela phama sigibela kulidaba ake sinibingelele kuyona ke imbuso sithi MTV sithi njengoba siqalingana ne-channel ihake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell konze uzithola zonke izindaba keshisayo nazo ezitrendayo. Hayi-ke winganeza ukuthi impela sibona lapha neqembu le-IFP njengoba selimiseke uhlalo wentsha lwe-IFP wena ke usanele Zondo ukuba ke abe ingxenye phana ke-parliament laphinde futhi ke lamisa ke naseqenjini bafuthi impela ke lokhu kulandela ukuthi ke kusabeleleke ivideo phana ke enkundleni zokuxhumana kankosikazi kaZondo lapha ke wayeveza ukuthi ke impela ke uZondo ke uyamhlukumeza kanti ke winganeza ukuthi impela yona ke le video ke kubonakala lapha kunkosikazi kaZondo njengoba ke ebekhala ke ebalisa ngokuhlukumezeka awuthola kuyena ke umyeni ke wakhe kanti kolunye uhlangothi ke wenganiza kwethu uZondo uveze ukuthi ke unkosikazi wakhe uyena ke ohlukumeza yena njengoba ke impela ke wazwamshaya ke wamgqema lona ke udoma ke khanda njengoba ke kubonakala lapha ke isithombe sakhe enkundleni zokuxhumana impela ke icichima lona ke ugazi ke ebusweni othe mangabe ihamba yephaya e-police station wafica unkosikazi wakhe ke esekhona phana ke eyuvula lona ke icala ke lokuhlukunyezwa okuthe mangabe ke sexoxa phana ke sekhombisa bona amaphoyisa cha impela ke akusimina ke ohlukumeza yena kodwa ke uyena ke ohlukumeza mina aningibukeni nginjani manginje buka iBeetroot ebusini bami uyena ke lo ngenzi kanje bafuthi impela amaphoyisa akuthwana ke abazanathi cha impela ke ake siniphe nje ithuba ke nithi kuyilungisa le ndaba yeni ke mangaba seniyilungisile kumbe mangaba ke inenxaka ke seningabuyela ke kuthina hayi ke wengane zithi impela zibe njalo izindaba ke zikaZondo zokumisa phana ke eqenjini ke le-IFP kuthiwa cha wendoda ke sibonile phana ke enkundleni zokuxhumana unkosikazi wakho ekhala ekhihla esikanandi ethi wena uyamhlukumeza kodwa ke impela ke sithi kumisa kancane uhambe uyolungisa inkinga zakho hayi ke wengane zithi impela zinjalo izindaba besiniphathele zona kodwa thina ke sembuso sithi MTV sithi nje impela ke ake sehle ngobona idibane yona ivideo elandelayo.